Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 14 review. Makhumalo akaphathekile kahle Makhumalo ngendaba yamacelo ukuthi akezi emcimbini wakhe. Nakuba-ke esayidini lami ngwa-understanda amasayidi omabili elikaMakhumalo nelikamacele. Kodwa manje yona ithanda ukudida indaba kamacele ukuthi esikhathini esingaka uMakhumalo emenzela izinto ehleka naye futhi okubukeka ngathi uyena uMakhumalo athanda ukusondela kakhulu kuyena nenhlonipho amnika yona. Isizathu sakhe sokuthi angayi kumembeso kube ukuthi into efaka uMusa Mseleku. Kwavele bahlanganiswa uMusa Mseleku. Mhlambe bengaba khona enye indlela yokubeka ukuthi akathandi-ke ukubona imicimbi le iqondana nomshado kaMusa Mseleku. Mhlambe akumphathi kahle, akubeke nje kuzwakale. Manje kuyingwijikhweba akuzwakali kahle ngoba bese beqala ukuzwana. Baphinde futhi kule season uMakhumalo wenza izinto eziningi ezenzela uMacele. Manje nje sengathi i-betrayal. Nakuba lezi zinto ey'shiwo uMacele izwakala ukuthi baphila impilo engafani. Kodwa uMakhumalo isikhathi esiningi usesayidini lamacele. Ngisho uMacele enza amaphutha, uMakhumalo uyaye engakhomenti ngalawo maphutha. Uyaye nje ambathe because uMacele emnika leya position yokuba umamkhulu. Nezinto eziningi nje azenzayo uzenza ubone ukuthi ufuna ukuba muhle kumamkhulu noma esayidini lamamkhulu. Uyazama ukwakha ubudlelwano obuqinile. Manje asisazi-ke kumamkhulu kwenzakalani. Kune-rule eqinile ukuthi akafuni ukubona uMseleku enza izinto ey'fana nomshado nomembeso nani nani, noma kunesikhwele noma kunomona. Mina angazi ukuthi angakayibuki kahle le episode ngiyikha phezulu nje nami ngilobu ngithi iputshu okuncane okuvelile. Thank you so much for your love and support. Ibuhlungu yona indlela uMakhumalo achaza ngayo because kumamkhulu hayi uyazama. Kona wonke amakhosikazi akaMseleku umamkhulu esibonayo ukuthi hayi uyazama ukuyisondeza kuyena futhi uyazama ukuthi bezwane. Hayi ke iphelela lana-ke eyedrama yakaMseleku.